Thina-ke la emathendeni ngoba sisaqhube esidala sisagaya. Njengoba manje ngihlungile ngikhetha lo mbila ngiyawukhetha mangabe sengiqeda ukukhetha ngihamba ngogaya ngakho impuphu yokwenza amahewu. Khululeka mhambe ma. Khululeka intombi. Nangu-ke ulo mshini esizogaya ngawo. Ngizothatha umbila ngiwufake la. Lana siyafasa la nakho-ke la kugaya khona. Njengoba ngizobeka iplate la ngifuna ukuthi mangabe ngigaya kuphumele la. Sengiyawufaka kumbila la. Njengamanje usawumqhazula soqala phansi siwufake khona uzoba impuphu. Nansi-ke impuphu usungalenza ngisho uphuthu kodwa thina senza amahewu. Bengakafika abelungu kuqala kwakhanjwa kotshalwa bese kuyagaywa. Kuqala babegaya ngelitshe bafika kwabelungu nemshini